Kwathi angithi kunina benkashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembe leqa amanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemazi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Lokhulekayo umlekeleli umfokambanjwa impunga yesintu unduna kaNdaba Ntombi siyamncumela sizwa siyamkhomba silwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhadla kancane esontweni nogxamgxama umsathe inkankane lakhala lathi ngihamba litheselo sithe lathi ngahaha. Ukugqebheza kwentombi kuyacasula ngoba kulinga ngisho amakholo ukukhula kwengane ukuguga kanina umuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhlumba ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni icega isimilo zikhohlwa amasokazo umthunzi wokunethezeka amatshitshini entombi eziziphethe kahle inkosi yamasoka ngesisoka. Anginibingelele nonke. Namuhla ngifisa ukukhuluma kabanzi ngokubaluleka kokulandwa kwabantu abadlulele emgaqweni okanye ukulandwa kwabantu abadlulele engozini ezahlukene. Kodwa ngizothanda ukuthi ngikhulume kakhulu ngeengozi zomgwaqo. Ubuka esikhathini esiphila kuso sanamuhla ingozi zomgaqo ziyinto eyenzeka mihla namalanga. Hayi ngoba kuwukuthi kwesinye isikhathi ngoba kubudedengu kwabashayeli. Kuyenzeka abashayeli uthola ukuthi bayaqikelela. Kodwa kwesinye isikhathi izingozi ezenzakalayo emgaqweni zibangwa kakhulu abantu othola ukuthi badlulela emgaqweni bese bangalandwa. Manje lento isihamba isina isiwumkhokha ngoba imoto madlula ziphinde zidlule phezukwabo. Ukhumbule phela ukuthi ukulandwa kwesidumbu kuphela kusuke kungenele kodwa kusuke kufanele ukuthi nomphefumulo nawo ulandwe ugoduse usiwe ekhaya. Omunye umuntu uzozibuza ukuthi kwenzeka kanjani lokho. Ngokwesintu sethu nangokwendabuko yethu ngenkathi umphefumulo ushiya isidumbu sisala sodwa umphefumulo kusale la kuphumele khona umphefumulo eduze kwesidumbu ngenkathi besithatha isidumbu behamba naso umphefumulo kusale wona lapho ngoba kukhona indlela eyadalwa umkhulu womkhulu yokuthi lo mphefumulo lo kukhona indlela eyolandwa ngawo ugoduse usiwe ekhaya ngoba phela uzokhumbula ukuthi isidumbu sona kufika abantu basithathe basifukule basilayishe emotweni engabe imoto bahambe naso basigoduse basisekhaya. Kodwa umphefumulo wona awukwazi ukuthi ufukule awukwazi futhi ukuthi uvele utshele njengaleso sikhathi ukuthi woza sami kodwa kukhona indlela ethile ingakho makuthiwa kudlule intombi idlulele emgaqweni okanye idlulele engozini kuba khona ihlahla lomthola elitholakalayo noma kudlule insizwa engaganiwe kuba khona ihlahla lomthola uma kudlule umfazi oganile kuba khona ihlahla lomgano ekuyilona elilanda umphefumulo wakhe uma kudlule umnumzane noma indoda eganiwe kusetshenziswa ihlahla lomlahlankosi. Uma-ke bafowethu abantu abafele emgaqweni bengalandwa imphefumulo yabo igoduse isiwe ekhaya ingozi zomgwaqo ngiyimpunga yesintu ngiyakusho lokho futhi ngiyakuqinisekisa ukuthi zingancipha ngoba ungabe isingasekho imphefumulo ehleli laphana ekhalayo othola ukuthi manje ikhalela ukuthi ilandwe igoduse isiwe emakhaya. Ingakho uthola ukuthi ngephasika nangoDisemba ingozi vele ke manje zibe ningi ngesizathu sokuthi baningi abantu ngesikhathi abantu begoduka bemakhaya uthola ukuthi bese kwenzeka ingozi bangalandwa bese kuthi njalo ngathi makufika leso sikhathi ngesimo sokuthi lento manje isiwumkhokha bese manje bagcine sebedala ingozi. Yebo imoto zisuke ziningi kodwa abantu abafa kakhulu ithina ndlumnyama nakuba impela thina sibaningi kodwa akufanele ngabe kuyenzeka lokho kodwa ngesimo sokuthi lento isihambe yazenza umkhokha ingaki siloke ibe yinto eloke yenzeka njalo. Ngiyabakhuthaza abantu ukuthi ke badlihluphe ngabantu basemakubo abasalela engozini basalele emgaqweni babalande kube khona uhlelo abalwenzayo ukuthi bayilande imphefumulo yabo bayisondeze ngasekhaya ukuze phakathi kwekhaya naphakathi kwesizwe kungabibikho umkhokha wokuthi abantu bahamba ngengozi. Angingageqa amagula ngoba ngemuki impunga yesintu mawufuna ukuthola kabanzi ngezinye zezinto ezikhulumayo malana nesintu zikhona incwadi engizishicilelayo lokho nje ngikukhulumayo lesihloko sishicilelwe kwincwadi esihloko sithi sithini isintu uzokuthola kunjengoba kunjalo uyalelwe nokuthi kwenziwa kanjani. Ikhona nencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile.